Kwenza njani? Udalwa yini uvele phalala kusofa? Sizozela phinda bazamantombazane ekamereni lapho ukuthi kwenzakalani. Akuwena umthuthisile wamisa lapha. Oh, shaloko. Ubhabsi wami unenkinga yeqolo. Ngiye ngayikhulumela nje ngithi ngiyaxoxa. Hawu, bantu vele iphoma nothi hayi. Kulungile mama, ngizobe ngilala esofeni. Nendlize enhlodo Philippi ukuthi abantu abam-understand. Uthi nganzama ngithande ngakhululeki kubo. Yeah. Siyafana. Yazi lapha ekhaya ziningi izinto ezenzakalayo zenzeka phambi kwamehlami. Kodwa njalo mina ngiba umuntu okugcina ukuyithola. Angithi ngiyayibhekisisa zonke lezi zinto usuke umbandakanyekile wena kuzona. Manje usola mina kuyonke lento. Angikusoli. Ukuthi nje angithanda ingane zami zilale kosofa zingakhululeki engathazi nakhaya. Sithando sami. Ngiyaxolisa. Ngiyathembisa ngizongibuyisela uVelephi ekamereni. Nami ngiyathanda ukuthi alale kahle, yabona. Ngizokwenza nje ngokusheshsha, khululeke. Yabo.